khona omunye umuntu othola ukuthi uzophupha ehamba esuka ekhaya athi uma ephuma esangweni bese kube khona uhlobo lwenyoka lumshaye limxoshele ngaphakathi limphindisele emuva. Athi uma engena ngaphakathi egcekeni bese lo inyoka ivele imiyeke ingasamenzi lutho. Ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kaShaka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Nginibingelele nginamukele la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. La sikhuluma khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sibuke ngamehlo omqondo. Esikhathini zasendulo ukuthi izinto zazikade zenzeka kanjani, okhokho bethu babehamba kanjani, ngoba kubalekile kakhulu bafowethu ukuthi sihambe endleleni kwakhamba ngayo okhokho bethu ngoba ibona basekela impilo zethu thina njenganabantu abampisholo. Ingakho ke la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV sihlala njalo ngaso sonke isikhathi sikhumbuzisana ukuthi sithini isintu, nakuba suke singasho ukuthi abantu abashintsha indlela abenza ngayo. Nawe uzokhumbula ukuthi umuntu nomuntu wenza into ayithandayo, kodwa ke la kwi-channel inhloso enkulu ukuthi nje abantu sibakhumbuze ukuthi kukona konke esikwenzayo kungaba ukwenza kwethu kufanele yini sikwenze, kungaba amathamba lele phansi kwethu lomhlaba ayathakasa yini ngaloko esikwenzayo. Kodwa mengathakasi bafowethu ngayinto enhle kakhulu ukuthi sibuyele endleleni ayekade ihamba okhokho bethu ngoba iyona indlela ukuphila. Uzokhumbula ngesikhathi sendulo ukuthi ukufa kwabantu abasha kwakade kuyinto eyayikade ingekho okanye kwakuyinto engandile kangako, kodwa ngesikhathi sendulo abantu abadala ibona babehamba. Uzokhumbula futhi ukuthi abantu abadala ngesikhathi sendulo babekade bengashoni kodwa babehamba. Kodwa ke sobuye sikuchazele ukuthi umehluko kuphi mangithi babengashoni kodwa babehamba. Uma ukuthi usanda kusijoyina ke kule channel, ibizo lami ngumlekeleli kanti insizwa zingibiza ngoNduna kaNdaba. Untombizi yamncumela insizwa zemkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadna kancane esontweni ugxamgxamo. Umsathe enkankane lakhe lathi ngihamba lithese lo sithe lathi ngahamba. Ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo, uMdumo kaThumbu, uThumbu kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Namuhla ke bafowethu ngifisa sibuke isihloko esibalekile kakhulu. Ngiyazi mhlambe ngenze ukuthi lesihloko sake sasithinta kodwa ngenhloso yokusikha phezulu. Kodwa namuhla ngiyafisa ukuthi ngisibeke ngenye indlela uma ukuthi kwake kwenzeka sasithinta. Ngifisa abafowethu namuhla ukukhuluma ngokubika noma ngabe yini into oyenzayo ubikela labo abaphethe impilo yakho okanye labo abawumnikazi wempilo yakho. Ngelinye ilanga la ngake ngachaza ukuthi impilo esiyiphilayo thina njenganabantu akuyona impilo yethu kodwa impilo yethonge elithile kuyilona elathunywa. Ngenkathi usavundla esiswini sikamama kwathiwa alihambe liye kokuqapha. Uthi mesufika emhlabeni bese liphinde futhi lona lisuke selinenhloso ezithile ngawo ukuthi kufanele ukuthi uzigcine. Uzokhumbula ukuthi kukhona abantu othola ukuthi bafundile bagogoda, kodwa egogodeni kwabo ngokwezemfundo imisebenzi ababeyifundela bayitholi. Kungani bangayitholi? Okokuqala, ababikanga ukuthi bona sebehambile bayakofunda baqeda. Uze umuntu ethi mina sengifundile kodwa umsebenzi ngowutholi kufanele ngenze njani? Uhambile yini wayekhaya wayakobika ukuthi wena uhambile wayezikhungweni zemfundo ephakeme, wafike wafunda waqeda, kodwa ke njengamanje usuyacela ke ithongo ukuthi likuphi umsebenzi ngoba phela wena usufundile. Omunye umuntu uthola ukuthi uzothini, ngiyasebenza mina kodwa manje into engiyisebenza ngiyiboni kahle. Umsebenzi owenzayo uwubikile yini ethongweni? Athi umuntu ngiyasebenza kodwa nginenkinga eziningi. Ubikile yini umsebenzi? Abantu abaningi abazi ukuthi noma ngabe yini eyenziwayo iyabikwa ethongweni ngoba uzokhumbula ukuthi yonke into esinayo thina njenganabantu abampisholo sisuke siyiphiwe yiwona amathonga lele phansi kothulo lomhlaba. Kukhona umuntu othola ukuthi unebhizinisi kodwa ibhizinisi lakhe alikhuli. Yini lingakhuli ibhizinisi ekubeni ube wenza into enhle kangaka? Ingoba uzange uzuhamba uye ekhaya ufike ubike emathongweni ukuthi kukhona uhlobo oluthile lebhizinisi engilenzayo, ngiyacela ukuthi ningilekelele. Uzokhumbula ukuthi amathongo njengoba impilo yethu inqike enkomo kuwona, iwona akwazi ukuthi asenzele konke, kodwa thina sikwazi ukwenza. Thina sisuke sisetshenziswa yiwona ukuthi sikwazi ukwenza lokho. Abantu abaningi ke kuze kugcine sekuba nezinkulumo zokuthi abantu abadala bayizithutha.
Lokho bakushiso izinto eziningi ekubalwa nayo leyo ukuthi noma ngabe yini oyenzayo kufanele ukuthi uyibike ethongweni. Kufanele ukuthi abantu abadala ubabikele. Abantu abadala bangaba nalo ulwazi lokuthi wena uhlala eThekwini. Kodwa kusuke kubalekile ukuthi mawusuka ekhaya uhamba uyakhona eThekwini. Kubalekile ukuthi ubike. Uzongifakazela ukuthi abazali bakho abasuke bephila ngokwenyama emhlabeni bayaba nalo ulwazi lokuthi wena uhlala kuphi eGoli, uhlala eCape Town, uhlala eThekwini njalo njalo. Kodwa ngeke bajabule uma uzothi ufike ekhaya bese emva kwalokho uhamba ungababikelanga ukuthi usuyahamba ubuyele emuva la uhlala khona. Kanjalo ke nethonge lisuke likuphethe wena njenganomuntu. Kubalekile ukuthi noma ngabe yini oyenzayo bese ulubikele ukuthi ke njengamanje sengenza ukuthi ukwenzelani lokho. Usuke ukwenzela ukuthi kuleyo nto oyenzayo likwazi ukuthi likulekelele, likwazi ukuthi likusize. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi khona umntwana ozothi uma ephuma ehambe esikoleni abazali bakhe bese bangakubeki lokho ukuthi umntwana manje uyakofunda. Kanti uthola ukuthi ithonge limembethe. Lelo thongo lona lalikade lingakholelwa kakhulu kwimfundo, kodwa lalikholelwa kwezinye izinto. Kodwa ngokuthatha imbuzi bese manje ulibikela ithongo noma inkukhu ukuthi lo mntwana manje uyaphuma esikoleni. Esikhathini sanamuhla imfundo sokuyisona sikhale ekuyisona esisebenzayo ukuthi umuntu aphile kahle. Lelo thongo lobe selikwazi ukuthi umntwana limbheke nasekufundeni kwakhe afunde kahle. Kodwa kangingageqa amagula ngoba ikhona incwadi engiyilobile esihloko sithi amava ahlabahlosile. Nekuyiyona la ngilobe khona ngakhuluma mayelana nokubika, ngaphinde ngachaza nalaphana kumaphupho ngoba kukhona omunye umuntu othola ukuthi uzophupha ehamba esuka ekhaya athi uma ephuma esangweni bese kube khona uhlobo lwenyoka lumshaye limxoshele ngaphakathi limphindisele emuva. Athi uma engena ngaphakathi egcekeni bese loyo inyoka ivela imiyeke ingasamenzi lutho. Lowo muntu loyo usuke ekhonjiswa ukuthi yena mehamba akabike ekhaya. Ingako leya nyoka athi uma ngaphandle kwegceke bese imshaya imbuyisele ngaphakathi. Ingoba akabiki, kodwa uma engabika angeke akwazi ukuthi abe nesibonakaliso esifana naleso. Siyacela ke bafowethu ukuthi ke niqhubeke njalo niyibuke imifanekiso eqoshiwe la kwempunga yeSintu TV, niphinde futhi nidlulise nakwabanye ngoba nakubona izoba usizo olukhulu kakhulu. Siyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku-channel yethu, kanjalo futhi nezincwadi uma nizidinga ziyakwazi ukuthi zitholakale ngeposi. Ziphinde futhi zitholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks eThekwini lapha ku West Street. Uma useMalisburg uzozithola laphana ku Long Market kwa Adams and Greeks. Kodwa kuma ukuthi ukude ke nale ndawo njeka ngishilo ukuthi nangeposi siyakwazi ukuthi sizithumele. Usuke uzoshayela kuzona inombolo lezo lokuzibona la escreenini sakho. Impunga yeSintu yobisikwazi ukuthi ikuthumelele noma ngabe kuphi ngoba siyazithumela ngeposi kanjalo nangophepha. Asibonge kakhulu ukuthi ke ngaso sonke isikhathi nihlale niyibuka imifanekiso eqoshiwe bese sithi ke nje impunga Pati bakala nje yinja bakalele iqiniso lobulungisi Pati bakala nje yini bakalele iqiniso lobulungisi Nangethatha amantamilo bathatha ikomishini yepolitiki wenika bazanjina mafuka